Sanibonani wengane zakwethu ke nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina kuveza ngithuthunga ngakho mali bathi ilasbo namakomedi. Mhlambe makuthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke abafethu. Namhlanje ngifuna sibheke izindaba lapha nezithinta lapha ke iGcwalisa Spring Picnic lapha ke okumcimbi ohlelwa lapha nensizwa uKhuzani indlamlenze umfoka mpungose. Ukukhumbula uKhuzani uke wakhipha lapha istatement esithi seba nendlela entshe eze ukuqasha lapha namaciko akuyiwona azoperform lapha kulo mcimbi omkhulukazi okuyigcwalisa Spring Picnic la khona ke abantu insizwa nezitombi kulindele ukuthi sifake umfaniswano omhlophe qwa kuleyo ndawo ke bazobe bekuyo ke lapha ngifuna sibheke izindaba zokuthi ke umthandeni ungomunye wabaculi oseziqinisekisiwe izindaba zayo ukuthi ke uzoba ngomunye wabantu abaqashiwe lapha kulo mcimbi okumkhulukazi okuyigcwalisa Spring Picnic. Kuzokuthi ke lensizwa ishaya lapha u1 million views lapha ke ngengoma yakhe aqeda ukuyikhipha nentokazi uLwandle uNkulu lapha ke ingoma ethi iParis. Le ngoba ke inensuku ezu12 iphumile kodwa sikwazile ukuthi igijima ngamandla ishaya lapha u1 million views lapha ke ku-YouTube. Kuzokhumbula ukuthi ngokumlando wamaskandi mangaphosisa impela singasho ukuthi iyona insizwa yokuqala ekwazi lapha ukuthi ishaye u1 million ngezinsuku nje ezimbalwa ingoma iphumula. Kulokho sikushayela izandla kakhulu lapha ke sikubhekile okwenzeka lapha nensizweni sikaMaskandi okanye esizweni sikaMaskandi lapha abaculi abaningi bala baqale bamhalelisa lapha nomthandeni umfoka abanqele bola lapha izithize ezifana uNavigate umfoka Gcwensa Mjolisi lapha noCevuzile insizwa lapha abafana bakaMgqomeni kanjalo uSminoff Gomede umzukulu nabamroza Fakude itholele indidane ubahube uCevuzile lapha kanjalo uNjoko baningi kakhulu bafethu uGatsheni igagu laSopholo nathi radio inkezo bafethu phakamisa elikhulu iflag lapha kuyona lensizwa umthandeni umfoka amanqele kanjalo lapha ke nezizwe zonke nje abakukhazile ukuthi bakhiphe le ngoma ibe mnandi ngohlobo emnandi njengamanje bafethu. Bona mhlawumbe lithini lwakhuvo lapha ngalolu daba alihlala ama comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena mhlawumbe lwakhuvo lithini ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi ngilasibone sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi kunye video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.